Ngiyabingelela kuwe Brazo, ngiphinde ngibingelele nakumlaleli namhlanje. Brazo, ngicela ungivumela nje kakhulu ngikhulume nomlaleli. Ayikho into ebalekile emhlabeni njengokuthembeka kuwe. Be faithful to yourself. La emhlabeni uma ufuna ukuphila kahle, uma ufuna nabantu ophila nabo bephile kahle nawe, before uqala uthembeke kubona, qala uthembeke kuwena. Kunezinye zezinto owasithembisa zona empilweni ukuthi awusoze wazenza noma awusafuni ukuzenza. Make sure ukuthi uyathembeka kuwe ngazo. Asingakuboni wasithembisa ukuthi awusoze washaya umuntu wesifazane sesiyakubona ngolunye usuku usuyamsikaza. Okusho ukuthi kahle kahle ubungathembekanga kuwena. Lesi sithembiso wasithembisa zona, lesithembiso wasithembisa sona awusasifezi. Automatically uma ungathembeli kuwe, uma ungathembeki kuwena, automatically ngeke uzothembeke komunye umuntu. Kunzima ukuthembeka kubantu uma ungathembekanga kuwena. Kunabantu abasithembisa ukuthi njalo ekseni bayavuka baphuza amanzi ashisayo, bayavuka bajima bashaya ama-push-ups, bayavuka mhlawumbe bayakhuleka, bavuka benza lokhuyana nalokhuyana. Uma bengakwenzi lokho kuzobe kukhomba ukuthi abathembekile kubona ngoba kunesithembiso abazinikeza sona abasasenzi. Ayikho into ebalekile njengokuthembeka kuwena ngoba ukuthembeka kuwe ukusiza ekuthenini ube nehabit yokuthembeka nje general. Uzokwazi nokuthembeka kubantu. If wasithembisa ukuthi wena uzohlezi uvuka early uya emsebenzini, wayekuthiwa umphathi wakhe akakubonanga, kodwa ngenxa yokuthi uthembekile kuwe, ayikho into ekujabulisa njengokuthi uthembeke kuwena. Yazi ukuthi uzogcine uma uwenza into owasithembisa yona khona ipeace ozoyizwa le ngaphakathi, khona into ezobooster wena, kwanawe uzoba nokuzethemba ngathi sonke isikhathi because uthembekile kuwena. Kuyingozi ukuba nopartner ongathembekanga kuye then wena bese uthemba ukuthi uzothembeka kuwena. Before uqala ube nesiqiniseko sokuthi upartner wakho uthembekile, uzothembeka kuwena, qala umbuka ukuthi ezithembisweni zakhe ezithembisa yena uyazifeza yini. Ngabe zonke izinto ake athi njengamanje usiyayeka ukuzenza izithembisa ayinikeza zona, ngabe uyayeka ngempela yini? Njengoba upresident ethena nje njengoba evalile utshwala, ngabe uma esesithembisa yena ukuthi utshwala akasabuyeli kubona, awumcheck ukuthi ngabe uzobuyela yini? Uma ezobuyela kusho ukuthi akathembekile kuye. Ngoba ukuthembela kuwe ukuhlala noma bekuthiwa umzimba wakho usiyafuna ukuyenza leyo nto, kodwa ngenxa yokuthi wazinikeza isithembiso sokuthi angisoze ngakwenza ukuthi, then nomzimba wakho ugcine usujwayela lokho, ugcine sekuba ihabit yakho ukuthi uma uzithembisile into awubusayenza. Noma kanjani kunezinto ozokwazi ukuyiyeka empilweni kalula ngenxa yokuthi unamandla phezu kwempilo yakho, namandla okuzithembisa wena ukuthi into awusoze wayenza ugcina ungayenzanga. Then uzobona upartner wakho ukuthi upartner lo ngempela ozokwazi ukuthembeka kimi ngoba uyakwazi ukuthembeka kuyena. Ayikho into ebalekile emhlabeni njengokuthembeka kuwena. Yazi ukuthi nasey'malini zakho uzokwazi ukuyihandlisha kahle imali because uzosithembisa ukuthi uma ngisebenzisa imali angidluli la, then noma kanjani automatically uzobona kwenzeka. Automatically uma ukwazi ukuthembeka kuwena, noma kanjani uzokwazi ukuthembeka kwabanye abantu. Mlaleli, ebe nosuku oluhle kakhulu. Ungakhohlwa lo nyaka unyaka wabantu abanenkani. Amen.